Kupossible ukuthi sisindiswe along the way. The seed ensindise sayithola sithola ilahlekile, but kuba lula futhi along the way masithola the seed singasakhumbuli ukuthi wele kuphi, sibuyele emuva siyofuna ukuthi imbewu ewele kuphi. Ngokwenza njalo kusisiza ukuthi sibone ukuthi the enemy erobhe kuphi, thina siwina kuphi. Wonke ama-fastings wethu nama-fasting wa the body of Christ aqala la ekutheni kumele omunye nomunye azindle before afasta, noma sekafastile, noma sekayoqeda ukufasta, azindle ukuthi umzekelo uJesu akhuluma ngawo ukuthi kwaphuma umhlwanyeli ukuyohlwanyela, enye imbewu yawela endleleni. Ungayiqedi fasting ungasifundanga le scripture noma the chapter, izokusiza ube ne-assurance ukuthi imbewu eyizwi likaNkulunkulu kuwe ikuphi. Must encourage abazalwane ukuthi kumele uzijwayeze empilweni yakho ukutrace ukuthi uSathane ukuphi manje. Iphathi spiritual maturity. Utrace ukuthi manje ukuphi. Amen. Ngaba semsebenzini, ngaba ku-business lakho, angaba nje noma kuphi, but ukuthola ukuthi ngathi manje ukuphi kukusiza ukuthi uzokwazi ukubhekana naye la angakhona. Asiyeni-ke njengabantwana. Kwaphuma umhlwanyeli kuyohlwanyela, enye imbewu yawela endleleni. Nayiwela endleleni kwenzakalani? Bafika izinyoni zayithatha. Lo mzalwane izwi lafika kuye, wagcina lifikile izwi, wayamkela insindiso ethendeni, but wakhohliseka, azange asajula achubeka afunde izwi, azange asathandaza, azange asenza okwenziwa abazalwane, ngoba inyoni ifikile yathatha. Kulama gospel ayi-3, Matthew, Mark, Luke, ukhona ongasebenzisa igama lenyoni, usebenzisa igama likaSathane. Ilo mzalwane uthi sekalibambile izwi, sekalizwile, but alitholanga indlela yokuhlala. Ilo mzalwane ongaqualify ukuthi akhulume njengoDavide, athi enhlizweni yami ngiyalonda izwi lakho ukuze ngingoni kuwe. Uzosho liphi? Alikho. Wagcina lizwa. Amen. But azange lisahlala. Siyamthola. Right. Uyingozi umzalwane onjalo. Ingakho sithi ebantwaneni bethu ukuthi umzalo wakho usindisiwe, akusho ukuthi usindiselwe wena. Wena kumele ulithule ithuba
lokuthi usindiswe. Uzivumele uJesu. Wamkele uJesu. Uyi-one ongadiphendanga. Angazi yini baqaphela abantwana babazalwane okhule ekhaya kukhonzwa naye wakhulela enkonzweni. Siyahamba nabo mara kumele sifike la sithi kibo kanti uyosindiswa nini? Ngoba bathatha ukuthi as long umzali sindisiwe nami ngisindisiwe. Kana sinjalo. Imbewu yafika le yafikela umzali. But emntwaneni azange ayinike indawo enhlizweni. I-struggle sabantu ukuthi uJesu angabonakali kahle. Ukuthi imbewu eyizwe abayivumeli ithina seyihlezi enhlizweni. Nayingena enhlizweni. Lenhliziyo lenhlabathi ivume phela ukuthi dedele imbewu ihlale la ifuna khona. Njengokutshala nje sidedela lembewu ingene. Umhlabathi okumele ube submissive kule seed ukuze lembewu izongena. Ize ithole indawo yokusimama la iyoma khona before you produce. Ngoba naye ngatholanga indawo yokusimama ifana nomzalwane ohamukele izwi ohlubuka masisha, ohlubukiswa izinto ezingenamsebenzi. Amen. Siyambona wokuqala. Ulizwile izwi. Amen. And masikhuluma ngabantwana abanjalo nabantu abakhula babanjalo, iBhayibheli balazi ukudlula abafundisi from Genesis to Revelation. Mara abazi umnikazi wezwi. Kuyingozi ukwazi izwi ungamazi umnikazi wezwi. Abantu abaningi baze baphakanyiswa. Ngiyanibhora? Abantu abaningi baze baphakanyiswa. Baphakanyiswa ukuthi balazi izwi. But uJesu abamazi. Yilingakho ebudeni bendlela bese uyalimala. Uthi kanti lo mzalwane ungikhuba njani awumzalwane? Cha, akaze adedela imbewu ihlale. Bantu abanjalo, angithi bonke banjalo, abanjalo bashumayela badlula abafundisi. Noma sekamfundisi abe kulevel ephakeme yokushumayela. But bese futhi batrepheka ekutheni uma uJesu kuba nalento leno, le statement esiyo uJesu athi niyobazi ngezithelo zabo. Akasathi niyobazi ngama miracles abawenzayo. Akasathi niyobazi ngokuthi uma bewoshipha sonke siyagcwaliswa nguMoya oNgcwele. Ucha niyobazi ngezithelo zabo. Kuyingozi kuba umzalwane ube negift but ungabi nama fruits. Ngoba igift ikwenza ukuthi wazeke nje nawe ikujabulise nje. But ama fruits enza ukuthi kudle uNkulunkulu, kudle wena, kudle nabantu. Udla njani uNkulunkulu na?
uma kunezinto esizenzayo ama-achievements athize, u-achieve something after uye wabekezela, isithelo sokubekezela manje naso achievile, abantu babonga uNkulunkulu bathi simbonile uNkulunkulu ngokubekezela kukabani. Ngokwenza njalo uNkulunkulu uyahla. Masithi sisuka kuNkulunkulu sisikubonile sambe nawe, ubekezelile, wena uyahla, mina ngiyahla. Meaning nangadlula kuloko odlula kiko wena, mina kuyo nguyisa ngoba ngidliswe nguwe, wena wadlula ngabona ukuthi udlule njani. Asizisindiseli thina. Vana ngizwa abantu angazi vane bangenwe yini bathi ungenzeni ungabheki mina or ungabheki, abazama ukuthi any mistake oyibona kimi ungabi nendaba. Kunendaba ngoba na umntwana kaNkulunkulu, you are a leader yabakholwayo futhi uyi-leader yabangakholwa. Bakhona abangakholwa uhamba lapha bathi ngifisa ukuba njengalo, abakakholwa. Abanye basazothatha 5 years, abanye 10 years ukuthi bakholwa, but you'll be surprised la ngabakutshela ukuthi insindiso bayibona ngawe. Isithelo lesi. Amen. Owesibili ilona othi nayo imbewu iwile kodwa iwele edwaleni. Sisikhulumile le scripture kaningi, but ngicela namhlanje amen, uzo-understand uma ulalela i-message ephumile ku-social media ekhuluma ngokuthi senzeni, ekhuluma ngo-behold. Yes, right. Iwelephi le mbewu? Iwele edwaleni. Uthini uJesu? Imbewu na iwele edwaleni uthi ayivami ukulasta, ayilungi kahle, ngoba nakufika isikhathi sama persecutions, uthi nakushisa ilanga umhlabathi ungasi-enough, akubi namswakamo, le mbewu ivama ukufa nakushisa ilanga. Kunjalo ilanga lisymbolize ama-persecutions. Abazalwane abaningi abahlubukayo bahlubuka ngesikhathi sama-persecutions, and kubangwa ngathi nathi asibatsheli iqiniso, sibakhombe ukuthi insindiso i-red carpet, asibatsheli ubunzima bensindiso. Futhi nathi nasenza evangelism asimvezi uJesu lo waseCalvary, siveza izinto ezinhle. Uza kuJesu uzoba nendlu, uzoba nemoto, uzoshada. Sibale izinto ezikanti what if wena ubizelwe nje ukuthi ungazoshada, uzohlala nje. Indlela elihleka ngayo isho ukuthi inkosi mina ungangifaki lapho. Amen. Hallelujah. Why ubizelwe lapho na? Hlezi ubizelwe ukuthi uzothola i-protection, ngoba uNkulunkulu uyayazi impilo yakho ukuthi akusimpilo yasemshadweni, yena ufuna ukukusebenzisa. But ifuna ngeke akwenze lokho ningavumelananga. Umuntu ovumelene noNkulunkulu ba at peace, akabakhulumi kabi abantu abashadile, akabahleba abantu abadivorsayo, akasho next umshado. Then you understand ukuthi la sidlelwane, ubudlelwane noNkulunkulu. Amen. So ama-persecutions asusa labantu, and ama-persecutions angeke kwenzeke angabi khona. uLuke 17 uthi
angeke kwenzeke ikhubekiso singabi khona. Bese athi lo eziza naye, but uthi angeke kwenzeke singabi khona. Siyambona ke lona wesithathu, imbewu iwele emeveni. Iwele kuphi? Emeveni. Njengoba iwele emeveni lembewu le, naye iyakhula nameva ayakhula. Othela amanzi onisela imbewu, amanzi amaningi athathwa ameva. Ibandla liyafola kule trap, lize libe nomona lilimale. Uma ngasikhathi kungafika umuntu hayi ngoba ayiperceive uthi lo ndoda kaNkulunkulu nakaqeda uthi noma nginama riches umshunenikazi ayedwa nje ungafuna into eziningi. Blessed are the poor in spirit. Nako konke but usayazi protocol. Noma nginama riches angakanani, ithi ngitshele lo baba lo angaboni sekuma itruck yehlisa izitina singiyakha lo baba kazi uthi ngimtshele nakamtshela uhamba na same words agcwele the anointing. Uyayiperceive ukuthi lona umuntu kaNkulunkulu. Ngathi uthi siclap ngijoyine, mina ngimbona umuntu kaNkulunkulu. Mina sengiqedile ukuthi umuntu kaNkulunkulu. Wena uthi akhiwa ke the upper room. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So siyavuma ngameva. Abantu abaningi abahlubukile baphuma endlini kaNkulunkulu. Okunye okuye kwenzakala, uthe ekhule kumazini uNkulunkulu, wakhula nabantu abangasi right, wakhula nabangani abangasi right, wakhula nabantu abafuna ukuthi nasihlangene so sikhulume ngamagama abantu, singakhulumi ukuthi izwi lithini. Kanti uthini Ephesians, if I'm not mistaken, Ephesians or Colossians, uthi masihlangene masenze, uthi masihlangene kanje omunye makavele nehubo, awusho sihlangene, omunye avele nani nehubo, omunye athatha iBhayibheli asifundele ama Psalms sidumise uNkulunkulu. Amen. Zintathu lezi zinto, omunye avele nokunye silethele ubufakazi. Ukhumbule ukuthi ubufakazi esikhathini esingasibakho bethu. Uyakwazi lo? Na uma ephambili uNkulunkulu akusebenzisa ubufakazi, lokho sitshela kona uqinisa thi. Noma ngabe ubudlule ebuhlungwini but seqina thi. Amen. Kwezwakala izindlela zika uNkulunkulu. Amen. So nasihlangene senzeni, ibandla laseKorinte lenzani nalihlangene. uPaul azalwa athi ukuhlangana kwenu kuletha more harm than good.